ukulimala komuntu, ukulimala komuntu, ukulimala umndeni, ukulimala umndeni, ukulimala komphakathi, ukulimala umphakathi, ukulimala kwesizwe. Ngivumele ngikhulume, elami iphimbo kalishiye. Kungani nithule izingane zibhubha? Ingabe nifaniswa nezimungulu na? Ngivumele ngikhulume nentembeza yenu. Ngivumele ngithinte ingaphakathi lenu. Yebo, ngivumele ngikhulume nani bantu bakithi. Kose kube nini amakhetha nezolo wazisemkeni? Kose kube nini izihlobo zethu zivalelwa izindlu? Elijana ligaza kumele lichitheke ukuze nibone ukuthi siyabulawa, sabulawa. Bathengisi anazi ngani uthone embula. Yazi yalimala ingqondo umuntu ehamba, yazi yalimala ingqondo umuntu ephila. Naze naphutshiswa nina nimile senimamba nima abantu beze bezwe lidala. Why tricks are not solution? I am a concern of the nation. I am a money to not mix. I am a money to not collide. It is a timid spirit giving, never a diminish. I am qualified to graduate from University of Wisdom. I am taking time, no choice of long-term ideas. Who can understand my inner voice of reason? Who can understand my political spirit giving? Advantageous here, I'm being remote control. Who can fight? Who can fight when the crocodile inside the river? Answer is nobody. Aluta continue, my comrade.